Nginibingelele bafethu nginamukele kuyona ke i-channel. Welcome back to Chef the Soul TV News bafethu. If you are new, please don't forget to subscribe to my channel and don't forget to also excuse, don't forget to also comment if you have anything to say la ku-comment section ngezansi. So guys, namhlanje ngiphathele ke udaba ke oluthe aluthi ke kube udaba olubuhlungwana nokho ngenxa yokuthi ke luthinta ke ukulahleka komphefumulo womuntu kahle kahle ke lapha ke omunye wothisha empeleni ke uye washiya umphefumulo wakhe esikoleni ngenxa yokuthi ke kunabantu ke abavele ke bakhetha ke ukutheleka nje esikoleni ke bezokwenza lesenzo ke sobubi. Kuthiwa ke bakhungathekile ke kakhulu ngokubulawa ke kukathisha ke emagcekeni esikole. Lokhu kwenzeka kuphi? Emagcekeni ke esikole nganza kwethu. Lolu daba ke sikutholela lona lapha ke kuyisolezwe. So yeah, luhamba kanjani ke bafethu? Kuthi umphakathi walapha eNtuzuma ke kwa A noma eNtuzuma ke A elindelane lapha ke kutholakala ke uthisha esebulawa ke lapha ke esikoleni ke nabazali ke beingane ke bathukile ke kakhulu ke ngenkathi ke kwenzeka sona leso sigameko noma ke emva kwaso leso sigameko esikoleni ke kuthiwa ke iphikiswayo primary school lapha ke kuthiwa ke basale ke bephithene nje amakhanda ke abantu ke abaningi kubalelwa khona ke othisha izona ke izingane nabantu bomphakathi imbala ukuthi ke kahle kahle ke isigameko esinjengalesi ke size senzeke nje kanjani. Futhi ke khona ke nabayibuzayo amshobo ukuthi ke besilephi security because ke siyazi ukuthi kunama security ke ahlala khona emasangweni ke khona ezikoleni ngaso sonke isikhathi. So kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi ke bona laba benzi bokubi noma ke izigebengu nje imvamisa ziyakwazi ukuthi ke zithole ke obhojo bokungena ke uthola ukuthi ke abanye babheka isikhathi sokuphithizela nje ubone ekseni ingane zisuke zifike ekseni kusaphithizela nje kusazothandazwa njalo njalo yabo. Abanye bafika ngama break bezokwenza ke izinto ke engasile ikhathi zabo ngempela ke banako ukuyihlela ke ngendlela ke abenza ngayo. Futhi ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi amaphoyisa noma ama security lawa ahlele esangweni awayiphathi ke ibhamona. Siyazi ukuthi ke babantu ke abasuke bengagadile ukuthi ke esikhathini esiningi kuzongena ke izigebengu ezizobe ihlomile nani. So ababona abantu ke esazi ukuthi ke baphathe ibhama esikhathini esiningi. No, ama security lawa kade ezikoleni esikhathini esiningi kuba abantu nje abasuke beyigadele nje beyilengisela izandla yabo beyiphathela ama donkey beer. So even ngisho kuthiwa basuke ke bengakwazi ukunqanda ke mhlambe ke isenzo esithile, kodwa manje ke if ukuthi ke kungena abantu ngempela abahlomile bona bengahlomile nabo futhi ke bajike baphenduke ini ama victim yabo. Kuthiwa ke nabazali ke bebethukile kakhulu ke umphakathi wonkana ke ubuthukile kwase kwathiwa ke lapha ke omunye ke omama oyibonele ngamehla akhe kuthiwa umama ke odayisayo yabo. Yena ke okwazile ukuthi ke ingxenye yalesi sigameko noma ke senzeka akwazi ukusibona ukuthi ke hawu kwaze ke kwenzeka kanje engabe ke kwenze njani yabo. So uthi yena ke into ke ayibonile lapha ke yenzeka esikoleni ke abalisa abaku2 bengena khona esikoleni ke kwase ke wezwa seqhuma ke isibhamu. Emva kwaloko wabona ke ukuthi ke kulinyazwa lapha ke omunye ke wothisha besifazane ke ogama lakhe lapha ke nguDudu wakwaKhumalo ke isibongo. So lapha ke befundisa ke ugrade R mabesho kusona ke lesi isikole ke kuthiwa ke kodwa ke ukufika kwakhe naye ke usanda kufika ngoba ufike ngonyaka odlule kahle kahle. That means ufike nge2023 bekuzoba unyaka wakhe wesibili lo bezoqeda ke kusona lesi isikole. So okungenza ngizibuza ukuthi ke engabe mhlambe ke kungenzeka yini ukuthi ke kwakhona ukufika kwakhe kulesi isikole khona umuntu ke owayegaqele ke ukusebenza maybe ke owa apply ohlala khona around mhlambe owa apply kodwa ke wagcina engathathwanga waseba nokuthi ke agcine ke elimaza yena yini noma mhlambe kungenzeka ukuthi ke ngoba sekunalomkhuba ukuthi mhlambe ama family members kubantu siyazi ukuthi ke abantu ba insured ba insuriwe nokuthi lo muntu usebenza kwaHulumeni singakukhohlwa lokho. Kungenzeka ukuthi ke kunabantu within icycle noma iradius yayo ke ifamily kunabantu mhlambe ke okuyibona bona ke abagcina ke benza lesenzo sobubi ngoba siyazi ukuthi ke siphila nje emakhaya kunabantu kodwa ke esazi ukuthi ke bagcina bebe ngabantu ke abenza ke ini ke abenza imali ngalezi zinto zoma insurance oma life cover nani bebe nesibindi sokwazi ukugcina ke bethatha imphefumulo yamalunga emndeni yabo. So most of the time ke izinto futhi ekumele ke kwesinye isikhathi siziqikelele siziqaphele lezo uyabona nokubeka nje ama ID ethu noma kanjani uthola ukuthi usukhavwe umuntu wakini ngaphandle kwe consent yakho
konke lokho kuba yinto ke ngempela ke egcina ke i-challenge yabo, egcina ke futhi ke ikufaka nawe kwasengcupheni yokuthi ke ugcina ulinyazwa yilowo muntu ke oyilunga lomndeni wakho. This is just my assumption, this is my opinion yabo, ukuthi ke abantu kumele izinto ezinjengalezo babuye nazo bayiconsiderishe ke uma kuukuthi ke kunolunye lamalunga elimele, futhi bengaqondi ukuthi ke kanjani, ngoba azikho ke izitha ezizaziyo ke zalo muntu. Lo muntu ke akanasitha, of which ke no principal futhi wakusona lesi sikole usho the very same thing ukuthi ke no umem loyana ke ayikho into ke hayixoxa mhlambe ke ekhomba ukuthi ke i-threat kuyena ke ayisabayo nani, kodwa ke kuyabamangaza ngempela ukuthola ukuthi ke kunesigameko esinjengalezi futhi worst part esigcina senzeka lela kuphi ke emagcekeni esikole yabo. Uyabona nje laphana ke ngizocaphuna yena ke uprincipal la athi khona ke kuthe uma ke okay sorry ke no it's not principal lona ke umama ke lo okuthiwa ke uye watholakala naye laphana ke ekwazile ukuthi azibonele mathupha ke mayelana naso lesigameko. Ngizomcaphuna nje laphana ke kafushane la khona ke athi khona ke ngishaqekile ngoba ke bengingayilindele ke into enje. Ngaphambi kwesigameko ke ngibabonile laba balisa ke bedlula eduze kwami, nokho ngangasola lutho ngoba kusuke kuphithizela vele ekseni abantu beya eindaweni ezahlukene, kusho yena ke lo mama lo uyabo. So kuthiwa ke isolezwe nalo ke lifike sekuphithizela ke sekugcwele ke khona ke abantu ke ngenxa ke yesimo ke kade kuyisona ke abantu ke beme ngokuhlukahlukana kwawo ngamaqoqo lapha nalapha. Niyazi ke nani ukuthi ke imvamisa kwenzakala kanjani la kusuke kunesigameko khona nje abantu bomphakathi basuke ke beyimele ke ngendlela basuke beyimele ngayo. So uthi ke bakhona ke nami bengaphakathi khona ke emagcekeni esikole ke bebabaza ke ngesihluke umama lo abulawe ngaso ke, ofuthi ke namanje nanoma ubani I'm sure nalo obuka ke lolu daba lapha emakhaya ozwayo lolu daba lapha emakhaya ukuthi ke abantu sebenesibindi ngalendlela yesimanga ukuthi ke sebengazi bahambe beyokwenza njani, beyolimaza umuntu ke endaweni ke yokusebenzela. Worst part ke egcwele ke izingane, bathini ke ngemqondo yalezo izingane ke ezolimala ngesikhathi ke behamba beya lapho beyokwenza ke leyo nto leyo mkhuba bayawenza. So uma siqhubeka nalo lolu daba la kuthiwa ke abanye ke bebeze beswakale ke besho ukuthi ke cha yona ke into enjengale angeke baze bayikhohlwe, ngeke baze bayilibale ke bayilibala ke befile. Abanye ke bebebalisa kakhulukazi ke ngokuphepha ke kwazo izingane ke khona lapha esikoleni, beyibuza beyiphendula ukuthi ke engabe ke zona izingane ke ziphephe ke okungakanani uma ke kukwazi ukuthi ke kungena abantu begcine ke benza lento le abayenzayo. So sike sakuchaza kokukathisha omkhulu ukuthi ke maybe phela naye mhlawumbe bezoreportelwa umem lo ukuthi ke no yazi nginenkinga kanje naye principal uthi umem akareportanga lutho olukhomba ukuthi ke lungayingozi ke empilweni yakho yabo, noma lingaba nomthelelo omubi ke empilweni yakhe. So agcine ke ekusho lapha ke uthi ke basola ukuthi ke abasolwa bathola intuba yokungena ke ngenkathi ke kusaphithizela ke ekuseni yabo, kungena ke izingane ke zesikole khona ke ekuseni. So uma eqhubha ke uveze nokuthi ke izingane ke bazihambisile ke emakhaya ngenxa yokuthi ke phela ke kuwenzeke lesigameko. So zike zithi nazo ukuyopholisa ka amakhanda ngoba I'm sure akwazi ukuqhubeka ukufunda nokufundisa ke uma kuukuthi kusuke kube nesigameko ke esisuke sivelile esifana naso leso yabo. Ngeke ukwazi yabo, njengoba ubona nje umuntu ke ufele khona lapho ke emagcekeni esikole, nani futhi nikwazi ukuqhubeka nomsebenzi walolu suku, akwenzeki, ngeke kukwazi ukwenzeka yabo. So bekubaphoqa ngempela ukuthi ke izingane zigcine zihambile ziya kuphi ke emakhaya. So isolezwe ke bathi ke ngokwabo bona njengephephandaba bazamile ukuxhumana nabomndeni ukuze bekwazi phela ke ukuthi ke kube khona mhlawumbe imibuzo abayibuzayo noma ke izinto ke mhlawumbe ke abayikhulumayo nabo, kodwa ke bathi akwazanga ukuthi ke kugcine kwenzeka lokho noma ke ababatholanga abomndeni abebengaphawula mhlawumbe ke ngalo lolu daba. So lapha ke kwatholakala ke umnumzane ke Mahlambi lapha ke ophuma ke eminyangweni wezemfundo ke Department of Education okhalisene nawo ke umndeni nathi futhi nje yabo si-channel ngempela ukuzwa izindaba ezinjengalezi yabo kuhlasimulisa umzimba ke kuona wonke umuntu, because akuyona into ejwayelekile yabo, akuyona futhi into ekufanelekile ukuthi ke iyenzeka, akuyona into esingayilindele ukuthi iyenzeke ngempela iyashaqisa. So
Lo mnumzane ke ophuma kwa Department of Education lapha yena uye wanxusa ke ukuthi ke umthetho kumele ke udlale indima yawo, futhi ke engathi kungagcina ke laba ke abagilela umkhuba bekwazi ukuthi ke bebanjwe lapha ke namaphoyisa ayaqhubeka nalo uphenyo. So guys, if you have anything ngalolu daba ongayisho ungakhomenta la kwi section ngezansi, but then ke izinto ezifana nalezi ke azivamisile kodwa ziyenzeka, but akukho right. And if kuwukuthi kunabantu ngempela abane information abaziyo ukuthi ke obani ke abangahle ke babe ke mhlambe ke kube yibona abenze lesenzo lesi, noma abaziyo nje straight ukuthi ke ubani abenze lesenzo, I think kuyoba kuhle ukuthi bekwazi ukuthi ke bebe anonymous report lokho endaweni ke ezifanele njengakhona ke police station eseduze mhlambe, noma noma ikuphi ke la abacabanga ukuthi ke bengakwazi ukuthi ke leyo information bayidlulisele khona. Anyways bafowethu ke sebenzisanani nemphakathi ukuze niqede ubugebengu ngasemphakathini yenu enihlala ngakuyona, bese kuthi amalungu emndweni aqaphele kakhulu kwi-information ke abayisherayo, isikakhulukazi nezihlobo zabo, cause ke your personal information, especially into efana ne-ID yabo, mekuzoloku kuthiwa hey awuphuthumise i-ID copy yakho lapho nani manje kunezinto ezenziwa kanjani buzisisa ngempela cause bayanifaka kumapolisi nibe ningazi, bese kanti ekugcineni kuba yibona futhi mase kuvuthwe lawo mapolisi abanilimazayo. So guys, anyways, don't forget to subscribe to this channel, don't forget to like this video, and also share it if you have any means to share this video. Danko.